Vulana masango, vulana masango, vulana masango, vulana masango. Sizothatha umasipala, siwakhipha amasela azokhala. Sizothatha umasipala thina. No, sizile apha no President uZuma sizokhala nendlovukazi ukuthi sishiywe inkosi yamaNdebele, ubaba engekho ngesikhathi kwenzeka lokho, but uthe mabuya efumana isikhathi wathi masize sizohlanganisa amehlo nendlovukazi, sikhale kunye nabo ngokushiwa inkosi. Okwesibini, sixolise ngento eyenzeka kwizindlu zasepalamente, ngokungaqondakali, ngokungavumelani ngento mayikhulunywe. Saxolisa egameni lombutho uMkhonto weSizwe, sisithi amakhosi jikelele siyawahlonipha. Nantoni ya ethe yakhulunywa ngulo muntu olilungu lemkhonto engahambi kakuhle, siyayihoxisa, sicela uxolo. Indlovukazi isizwile, indlovukazi isivumele ukuthi iyasixolela. Ubaba ke ngokubona, ngokubonakaliswa, ukubonakalisa into yokubana sivakelelwe, wakhona into ayishiyayo apha endlovukazini. Khona inkomo esithe sayishiya ngendlela yokuthi siyakhala, ngendlela yokuthi siyaxolisa apho simoshe khona. Enkosi. Onyama ke nansi, iyo le esithe asizokhala ngayo lapha ekhaya. Le ngale ngisale sengisho nje, iya na nangiwazi kakhulu abanye. Ewe. Ewe. Khona la kuya kwenye inkosi ethile, yayikho lokho esithe asizosibeka. Ewe. Yeah. Asithokoze. Bayede Ngonyama. Bayede Ngonyama. Bayede Ngonyama. Bayede Ngonyama. Bayede Ngonyama. Bayede Ngonyama. Sizothatha umasipala thina, siyawakhipha amasela azokhala. Sizothatha umasipala thina, siyawakhipha amasela azokhala. Sizothatha umasipala thina, siyawakhipha amasela azokhala. Sizothatha umasipala thina, siyawakhipha amasela azokhala.